Nina benkayishana kamenzi yaphuza umlaza ngameva. Awu nina besiqwaga bathi siyadla sindlondlobele sibeke isihlange emadolweni. Lona okhulumayo uProfessor ngengwakamkhize, ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakwaBheka umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi. Uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo oluyintandokazi ngaphansi kwe-MPTV 1, siyacela ucindezele usubscribe button, ucindezele nensimbi ibell. Insimbi le iyobe isikenqeza uma kunesiqephu esiyobe sisiposile, uyobusungena ngaphakathi uyibonele isiqephu sangalolo suku. Uhlelo lolu ila khona sisuke silanda abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ey'dakamizweni, abahlala emgaqweni, abasuke bezosilandisa ngey'tori zabo ukuthi bona bawela kanjani esidakamizweni. Sisuke lokho sikwenza ngenhloso yokuvikela intsha yakithi engakangeni ey'dakamizweni ukuze ingathathi iy'ndlela ey'fuze lezo engagcine nazo iholela ehlathini elimnyama. Mfoka baba, kunjani? Ngikhona bafo, kunjani? Hayi, nami ngiyaphila. Ukhuluma nje uqinisa ukuthi udazuluke nje, awukhuluma nje. Awukhuluma. Ngizakhuluma mfethu. Angikhona mfethu, kunjani? Hayi, ngiyaphila. Hayi, awubingelele ababukeli lapha ekhaya, ubabikele ukuthi ngabe umfoka bani lo engimphethe namhlanje. Iyahlekisa indaba ke yanamhlanje. Into engakaze iziyenzeke, kuyaqala ukuthi kwenzeke. Ukuhamba ukubona. Awubikele abalaleli ekhaya ukuthi umfoka bani lo. Hayi, sanibonani emakhaya. Bingelela bonke ababukeli njengamanje abasinikeze nje attention bahlonipha. Lo mfoka Mkhize, which was a luck ukuthi ngihlangane nobafo futhi ozongisiza uProfessor Mfoka Mkhize, which was a car accident. But I'm happy. Okay, ngila ohlelweni nami namhlanje ukuthi ngichaze my story about this addiction embarrassing life of mine. Yeah. Babukeli lapha ekhaya, nginihudule ngesandla lo esikhuluma naye namhlanje, sinaye ohlelweni esimlandile, uProfessor owakaMkhize. Hayi bafowethu, hayi, into yanamhlanje into engingayazi ukuthi ngizoyithini. Ubafo sike sathi ukuba nengxoxo naye ngaphambi kolokhu, ngaphambi kokuba size lapha kuma camera, uzosisherela udaba lakhe njengabo bonke abantu, kodwa uke wathi ukuba emotionally, kwaphoqa ukuthi sithi ukuma kancane njengoba sesiqala sesiqhubeka. Hayi bafo, ungasilandisa ukuthi wena ukhule kanjani, ukhulelephi, uzalwa nobani, uzalwa ubani, uzalwa kabani, unazi iy'ngane, wara wara, ukhule ufundaphi? Ngiyabonga bhuti. Khabaze. Cwaba. Mina bhuti ngumfana kwa-94. Yeah, oh hey, ngoba ngibona ngathi ngiyindoda endala. Ah, ngikwa-94. 94 05 23, ngazalelwa eNgulezane eMpangeni. But ngesimo sokuthi abazali bami babefuna ungcono, they took me from 95. They took me eMontclair. That's whereby ngakhulela khona kubo baba wami. That is kaMkhize, or ngizalwa uManxele. Ngizalwa uManxele, uManxele yena owasemvumbuli. Ose disease naye, my father is a disease too. Okay, so ngathi mengisuka la eMbumbulu ngaya kuphi na? Ngaya eMontclair for a better education, as abazali bethu ababethanda iy'ngane zabo who can afford, banamandla, bekibenze kanjalo. So bangizama ke nami, bakathi mebengizama in the suburbs, oh, le ndawo leyana indawo yesilungu. So as in indawo yesilungu, ekhaya bebe streets. Ngale ndlela le yokuthi you bekuhambisa ngemoto esikoleni, mawubuya esikoleni bayakuvalela. Ngemoto. Landwa ngemoto. Lalo Yabo. Malume noma imoto ekhaya khona la ekhaya? Yeah, no, lapha ekhaya wawulandwa, it was relatives because umkhulu wami actually unama taxi yabona, these taxi business owners, ama street kid. Yeah, abhaliwe nje Big MK 159 Glenwood eceleni ikheli lakhona. Those taxis aqala kubani? KuMkhize umlenze, which is my grandfather nayo, he's a disease manje, who left us kuphi? eMontclair. Actually uye lo wangithatha wangisa eMontclair. Because ubaba wami beka angenalutho, you understand? But athandile ini umzukulu wakhe, because yena wakazala ingane yomagcina enganganami, so I had to keep company ubani, ubaba wami omncane, you understand? So wasisa the same school, okay, in a closed up. Life le bengiphila, bengingabonanga mina ukuthi ku dangerous kangakanani at that moment. Like Understand? Like how manje, angithi you are from rich family, bayani protector. Endlini ekhaya, esikoleni, uye endlini. So Ngisayichaza. Okay. Ilapho, that is the problem. You understand? Iyona into eyinkinga Iyona leyo. Lento eyinkinga, you understand? Because nami leyo nkinga leyo ngibone nini? When I was matured, looking at life, you understand? Yeah. As darkies, I wouldn't say darkies, sorry, as amaZulu, how we bring up ingane, yabona, ingane eyiswa futhi esilungile, you understand? Leyo nto leyo, when you, yabona, ingane, mina angingathi ingane because this is about myself. Lana mina bengisuka esikoleni emotweni, from emotweni ngiye esikoleni, you understand? Yeah. And then you know what hits? Ama-holidays, holidays, ingane nengane imali ivakasha, ngisho. Angithi ngilabo malume bami, ngilabo bani, ngilabo bani. Hawu mkhulu, ngicela nami ukuya somewhere noma kabani ka-anti, bangicelile this way, this way, you understand? Mo ingane-ke nizofunelana ngisho nalobo bhuti benu abancane, ha, cela umama kangicele, angicele. Angizoka ngiya khona-ke, khona le kuthiwa usithelo, bekasidansa naye kumnandi. I was that kind of a boy mina, ngidlala ibhola, sidansa lona, bezizwana naye kakhulu because bezalwa umalume, uzalwa umama wakhe, ubaba wakhe uzalwa kanye nomama wami kanxele. Shuthi uba umalume. So is a cousin. Yeah, ugazi lami. So ugazi lami lo besizwana naye kakhulu. He's the one actually, I wouldn't say wangifaka mina, I'm not that one pointing finger, benginjalo kudala. But ever since impilo sengibuye kanje, sengihlale kanje emgaqweni, impilo ngiyibona ngenye indlela, you understand? Yeah. He was the influence, you understand? Ngoba wonke umuntu une-choice ukuthi ukhethe, uyabona? Okay, fine, my point was just to brainstorm le ndaba le ya-dangerous, bengisho ukuthi bangivalela, ngisho. Shuthi ngithama ngithi holidays ngiyavakasha lapha, ngithi buti sabancane, ngiyakhula, ayikho inkinga, ngiyakhula up until stage time kamfana. Ngicabanga ukuthi i-stage i-adore isishaya thina bafana, ngicabanga ngithi from grade 9 to grade 10, that's when now usubona ukuthi umjita. Usushela-shela. Yeah, you that man now, uyabona? Yeah. Qala that beard kancane, usuya, yabona? Usuyibone out. Qala lokwayi lona futhi, yabona, noma ukukhwehlelisa, you still smoke it, eh? Okay, that was it that time, I understand? And then uhlala elokishini, yabona, impilo yaselokishini nasemasababsini ngalesa, and even worse at that time, because that time it was like a close up, it's like mina phela it was that early time of getting freedom from South Africa, you remember? Yeah. Because I think it was about 1990, 1990, 1999. Yeah, and I started school in 2000. You understand? Yeah. So everybody now always started freedom like obabamkhulu, yabona? Yeah. They were still experiencing the cycle. Oh, is this really freedom? Oh, nathi sivumelekile ngempela kule mizi emihle, what, this way, this way. Who could afford phela ukuhlala bona sebevumelekile. So ingakho we were closed up. I don't blame my parents, you understand? Yeah. And then semike ngifike elokishini, bhuti wami. Hawu, ngaqala bona ingane ziyabhema, wathi Kuyadlalwa, hayi, kuyadlalwa, kuyaphuma ingane, iyazula, Iyazula, ihambe. kuhlangana No, emgaqweni. hayibo. And I was so happy ngaleya mpilo, you understand? Because vele mina ngumuntu onama-talents amaningi, and what was so surprising, yonke into ababeyidlala was the best. Backflips, backflips, le nto leyo nithanda mina ingane nishaya ama-flip. I was the best. Soccer, I was the best, yabona? Le nto Drawing, I was the ongayitholi best. laphana Le nto engingayenzanga kuma-suburbs. laphayana, le nto engingayenzanga laphayana, anti bawashele, anti ubakade benza i-homework, siyayenza i-homework, anti abambothenga whatever bafuna ukudla, uyabona? Yeah. Ah, bazoyidlela endlini, uyangi-understand about? So awunayo, so Yeah, you to don't have this room to to play. Explore myself, my inner partner, you understand? Yeah. You understand about? But at that time awuyiboni leyo nto, yabo, awuyiboni because usayingane, yabo, awuyiboni. So it's like now when you get that small chance in that visit, you're gonna go all out and like live it to the end, you understand? Eh. You want to take it off to the limits, you understand? That's when you get it wrong now. Eh. And that time emalokishini ingane makayizula, akekho umuntu oyilandelayo, angisho? Yeah. Akekho umuntu oyilandelayo ukuthi kwenzakalani, kwashakasha, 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 ngoba bona abayinakanga leyo nto leyo, you understand? So that time it's whereby. I hit another visit, kanti mfana usebhema lento, usebhema nyaope, sebhema uwunga. Oh, before nyaope nangenza mistake. Waqala ngensangu. Sabhema insangu. No brother, yini le? Hayi, inkantina le, inkantina. Ha, yini inkantina? Kantina is marijuana. Where you don't know marijuana? How, bro, what is fucking marijuana? Kwenzakalani ngalento? Yeah, kwenzakalani? Ngifuna ukwazi. Yizwa la. You understand? And I was like, that guy mina uthandayo ilalela music like electro, lalele ingoma, yabona yena. Athanda ukuthi ngimdownloadela. Mina bengithanda ukuthi bafike kimi with my laptop, ngibaletele ingoma bona elokishini abangayidlali, you understand? Because bona bebekholela kwi-house and I used to make them those, ngibathi, "Boys, lalela music if kanje." Nayi impahla. Musani, yeah, you know when abafethu maybe I don't listen to Adele and then you just hit the spot with that sound ya Adele, oyaziyo ukuthi this one never It's go too much. wrong, never go wrong, uzoyijabulela, you understand? Awungifakele leyo, boy, sedakwe insango. Awa, ngiyadlala, ngiyadlala, ngiyadlala. But then laba fethu laba from the time, phela mina ngangingaboni it was dangerous. Yeah, since We had fun we now. were young, yeah. We had fun ongangokuba umkhulu couldn't help it ukuthi, ah, umkhulu, mkhulu njalo manje every weekend I had to go there. Mkhulu, ngiyacela, ngicela ukuya, you understand? Mkhulu, ngiyacela, mkhulu, yazini, hayi ke mkhulu, lapha ngidlala ibhola, ngicela ukuyohlala khona weekend. I got it wrong there. That's it where I shut the whole swing of my life, like full time, you understand? Yeah. Yazi, I remember the day leyana usithelo ngambuza ukuthi Sithelo, and I feel like a little bit ukuthi he could have done better, man. Wemdala kunami lo mjita, understand? Lo kuyena waselokishini. Oh, Sithelo bafe, you understand? And the way he's so polite, and mina ngine short temper, you understand? Sometimes I cannot approach things kahle, you understand? So yena bamtrusta more as if it was me. Cabanga, can you believe that? Because yonke lento njalo uma ngikhuluma ekhaya, when I approach it with anger, you understand? Yeah. It's like, and yena is so, no, I don't want to go deep into him, but naye uyakwazi ukuthi ayikhulumele naye iside lakhe, you understand? But at the end of the day, the point is he never put it in my mouth, imina engafuni ukuyitaste, ne? Yeah, so ngayithatha, ngayizwa, ne? Mangizwa. Le usuqala manje unga. Sekuyiwunga manje, iwunga, and I never see it beyifaka. Yeah, ngithi Bayivuvuze. kusafakwe ensangweni nalesa sikhathi. You understand? You just hooked like that. 7 days, you hooked. You're hooked. You have to have the pain in that 8 day if you haven't take any dose. You understand? So I went back home, and then there the 7 days, I'm like, "Ah, let me forget about this life." And looking at myself, hey, ngehlile. Ngehlile, umkhulu uyakhala naye, umkhulu engithanda, nokho kuyakhala. Awusadli yini wena? And hepatitis iyaphela manje. Usufunda bani lapho? That time I'm doing grade standard 8. I went to general just because senginale attitude. Othisha bangilanda, bathiwa, "No, you're not going there." Uyangena uya ka physics wena, uyeyisa wena, you understand ama? Yeah. But bangiyisa. Yazi, I made it to grade 12, but then ngafail. I couldn't make it to matric. I don't have a matric to that this whole thing. Yabona? Yeah. And Anginawo noma matric. Mina nginendaba futhi nawo. Hayi kodwa, eh, embarrassing. No, at the end of the day, my brother, professor, prof. Njengoba kutshela ukuthi uma ufike umuntu ufike professor wangempela. Kahle kahle sikhuliswa abazali abafisa si-achieve izinto bona abangayi-achievanga. Wonke umzali wazi ukuthi isikole siyiyona yonke into. That is why uthola umuntu ono-matric ongakwazi ukuphanda njengathi. Yeah, that is Mina true. nginawo umatric mina bafo, kodwa ngiyiphanda mina bafo. Wow, I like what you're saying. I like what you're saying. Umatric, it's just i-certificate, it's a paper, just a piece of paper. At the end of the day, umuntu okumele ye all out iwena. Ukuthi uphethe umatric noma uphethe umatric, but umuntu Look. okumele ye all out iwena ngqo. But ngicela ukuwitnessa with the sort of cutha off kanjalo, but yes. Yazi, ngicela ukuwitnessa something about lento engishoyo about basically i-point lami is like this generation of. The old generation cannot take control of the new generation of their lives. You understand? Yeah. You understand? They're still sticking to the old rules. You understand? Yeah. I'm talking about indlu emnyama. Indlu emnyama, they cannot buka bhuti bancane, omama nabobaba abakathi ingane mayibuya ba-check amabhuku, babuka ingane ukuthi i-good kwini. They don't know. Yazi ungambuza ukuthi wena ingane yakho yini e-good kuyona, yazi he wouldn't tell you. Yazi ngeke aze akutshela, kanti lonto iyingozi. Too much. Ingozi kakhulu. Wena you should have picked up very early ukuthi wena ingane yakho ayi-maths iyabheda, ngiyakwazi ukuya this Good far. Okwenzela into. Yes, or he's not good at all. Okay, let me ngifuna ithalente lakhe. You understand? If he makes it ka grade standard 8, that's the last phase. From that phase you can go to college. You understand? From that college you can be something, because manje futhi usoqala isitifiketi sakho. You understand? Yazi wathini omunye umngani wami? Nginomngani Yebo, bhuti. odlala ibhola ePortugal. Umfana ethi uNkanyiso Shinga, naye uyayibuka kakhulu le show le. UNkanyiso Shinga wathola isimanga uma efika ePortugal. Into eningi ama-academy than iy'kole. Isikole siqalwa ngo-7, 8, 9, 10. Ngo-11 uyaphuma, uya kwi-academy, uyokwenza into good kuyona. Uma uwumculi, uya kwi-academy yokucula. Uma udlala ibhola, kwi-academy yebhola. Uma umdansi, uya kwi-academy yokudansa. Uma wenza i-bricklaying, uya kwi-academy, uya lapho kufundiswa khona. Where's that place, bhuti? Portugal. Uma uthanda ukuba engineer, ba engineering, ingane ezifunda ema-primary lethi nokuhlangana nayo ema-college. So uyabona ukuthi thina si more kwi-theory than practical. Yes, like matric, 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 uyafeyila umuntu uthola matric. Ngize Baze kuthiwa ngiphatheke matric. Kabi uma ngizwa kuthiwa kunengane eyibulala lithi fail umatric. Like, look at you, bhuti, look at you. Mina ngiyathuka uma ungitshela ukuthi Nendaba awunawo matric. yeah, nginendaba no-matric. No, Anginendaba. uwona ongenandaba nawe, wena uwona uhamba. Mina mfethu, mina ngize ngidelele mina before bengenza uforex. And ever since you my role model. Mina I was making a lot of money ku-forex. Ngawa-ke kodwa nakhona, kodwa ngaze ngiphele lapho, ngabuya ngazokwenza ezinye izinto. Bekufika abantu abaphuma ema-university abano-matric, beze la bezoguqa, bethi, "Mfowethu, sicela usifundise ukuthi wena wenza njani." Mina I don't follow books, ngenza izinto, ngilandela imvelo. Ngikhola into uma ifika ekhanda lami, ngizwe ukuthi ngiyayifeel ukuthi ngiyayenza, I go for it, noma ngabe kudinga umatric noma bekudingakalani, because it is not about umatric, it is not about papers. Iyona nto eshaya iy'ngane leyo. Kunamuntu ohamba wafunda e-DUT, uphethe lonke ulwazi e-DUT, kodwa uhleli nale emakhaya. Uthini? Uthi akaqashwe ndawo. Yini inkinga yakhe? Mina manga ukube ngafunda e-DUT, mina ngabe njengamanje I'm having my online classes. Mina ngiphusha, ngiyafundisa online, ngifundisa lento engayifundela e-DUT. You know your purpose. Yeah, mina Ngiyabonga, that bro. is how I'm doing, but asingaphumi esihlokweni. Like bengifuna ukukubuyisa kulento ka-matric ukuthi sometimes kunanto abayibulala ngenxa yokuthi umatric abanawo. Ngiyabonga, bhuti. Kodwa mina I'm no nawo futhi difference. Anginendaba nawo, because ngi-understand ukuthi it is not about the papers, it is not about the piece of paper umalusi. It's all about me. At the end of the day, imini umuntu okumele azi. Njengoba namanje uthemo approacha mina, ngathi mina into okumele silwe kunayo yonke kuwena ukuthi ekugcineni kwakho konke wena ithini vision yakho, your way out? Wena ucabanga ukuthi wena ungaphuma kanjani la? Ngoba mina ngakhuluma, ngikhuluma, ngikhulumayo, but at the end of the day izintambo zikuwena. Njengoba kutshelile ukuthi mina ayikho into engakusiza ngayo, but abantu ababukela le channel baye bembone umuntu ukuthi eish, lo muntu yazi udinga into ewukuthi iyona ndlela angasizakala ngayo. Mina sengimile lapho. Awuqhubeke, bafo, ngoba sigcine lapha khona ukhuluma ngendaba ka-matric nomfolo, yeah. So advice, ngiyabonga bhuti advice ka-matric. Bhuti, bengithanda kodwa nami ukubuza uba before ngisho lokhu, ngifuna ukuze advice yakho nami futhi ukuthi wena No. mhlawumbe Lapha ukhuluma noma yini la, as long as kungeyona inhlamba, into ezo affect omunye umuntu, ngoba le show ngifuna ibukwe nayizingane ey'ncane ukuze zizokwazi ukuthi zikhule ngani, zingagcine Ah, bhuti. ziba sesimene esinjengalesi. Ngeke ngithuke inhlamba, shuthi ngaba ngifuna ukushintsha. Eh? Shuthi ngaba ngifuna ukushintsha, kodwa ngisena bhuti, yo. I've did that, ngikhathele, bhuti. Umgaqo uyashintshana, low, yabona, you got those low notes, those high notes. And one quality, ngoba ngahlangana nalo mama wangitshela, yabona, what's the first thing, yabona, humble yourself. Njalo lo mama ihleze ngibona njalo ngiyakwatelana nalaba, kusho ukuthi iflat lakhe lila egaraji la sihlala khona, this under shelter, you understand? Yeah. Lo mama njalo uhleze ngiyizwa ukuthi, but then into akayithandayo, uhleze ezwa ukuthi ngikhulumela into e-right. Yabona, bafethu, musani njalo la masenivuka niyavele nishiye yonke into lana, soxoshwa la, uya understand? Into kanje abafethu banje, yabona, bahlupha. Awusitshontshele, yabona, sebejwayele nje ukuthi baceba kumina ukuthi babekele izinto, bagedele this way, this way, yabona. Khona ezinye engezwayo, obvious, yabona, hleze kwatela lezo zinto, but then umama lona still came to me, wangitshela, ngezwa these two slides yayi-rich sandwich, wangitshela ukuthi humble yourself, humble yourself, humble yourself. Yazi, hayi, ngifuna uyifundise ukuthi even if ubona ukuthi you are right, you understand, humble yourself. And that quality I've got. Right now I've got, I'm sure. Manje ngiyakwazi ukuthi ngibone ukuthi akangithandi, kodwa angithande uma sehlalile nami. You understand? Yeah. I might smell, but I'll never make a smelly move on you, you understand? Yeah. And I'll fight those ones smelling like me, trying to harm you, you understand? Yeah. Because ngi-experiencile like abantu basekhaya befike behlukumezekile, you understand? You know your mother coming from eholeni, athi, "Awe ma, ngithathelwa amabhara kade angiphathisile." "Hawu ma, ngempela eheni?" You understand? And like yourself now, uyaphuma uthi uyobamba inkunzi, uyaphuma ubamba inkunzi, you understand? Futhi uyokhanyisa abanye abantu. Iyokhanyisa abanye futhi ayini wena amanye amabhadi, you understand? Yeah. Mama wangitshela athi, "Sim, angisafuni ubamba inkunzi." And from today I've got like years ngasayibamba inkunzi, ngakuyeka, dropped out leyo nto leyo. Mina mase ngithe into ngiyayiyeka, ngiyayiyeka. And idlozi lami mina ngathi na angazi na li-strong idlozi lami, you understand? Mina uma ngiphuma ekhaya sixabene ekhaya, kumele ngibuye ngizosho ukuthi, "Hayi bo, ma, ngiyaxolisa bakwethu, noma ungangixolela ma, but ngiyacela, you understand, cela ngiphuma lana ma, ungiphakele, yabona, ungikhululekele, you understand? Uyangibopha uma wenza kanje, nazi ngishawa njalo, ngithethiswa njalo, uyabona ukuthi kwenzakala into engayiqondi." Ne, but into engingayisho mina bhuti, engangisiza right now, ukuthi qale ngitruste mina walento ngenzela mina. And this time around ngibona ukuthi uNkulunkulu uthe last chance. And maybe what doesn't kill you make you strong. I believe in that now, yabo. Manje I do just ngena babazali, you understand? Yeah. And if I do make it, hey, I'll be that powerful superman. I am really strong right now. Hey. It's a matter of me and this physical description, but my inner part, into engiyifunayo, my drive right now, my ego right now, ngazi ngathi komunye khona this muthi osebenziswayo, akathi uma usebenzisa shuthi i-craving ingabi khona. They call it methadone. Lo muthi lo, uma uthenga, you go to any nearest no, before the pharmacy, you must first go to the doctor. See your doctor naye umntanakho. Ungamnikezi umntana imali, thina sithi soya singayi, you understand? Yeah. Hamba naye ingane, ufike niye khona elokhuzaneni kudokotela. Udokotela uzofika athathe igazi layo, ayitheste, asho ukuthi he's got this amount of heroin egazini lakhe, he need this much of dose. Emva kalokho mase akunikeze prescription. You need to be prescribed. Mase bekuprescribile, uhambe nayo uye Awuthi ngicela e-pharmacy. Usesethu. Okay, I don't mind. Yeah, uma ke usufikile ususuka from the Pharmacy. Yeah, no, from the doctor. From the doctor eseke kunikeze i-prescription, you prescribe for those medication. So masithatha i-prescription, you go to the pharmacist and then they give you what the doctor is written. They take it, signed, you take the methadone. Even that methadone, it's, yeah, it's you buy it with your ID number. I think it's even limited how many methadone you shall buy. And like, it's very highly addictive. I think it's module 6. Module 6, highly addictive it is. Yeah. So this methadone, I was thinking ukuthi at least if I can get somebody ongangi-allowa ukuthi, okay, this is the job I've got for you, just to earn it, you understand? Because these days awukwazi ukuthi uyiphara nje uqhamuke umuntu, bhuti, ngisho nawe bhuti. Even if mina bungathi uzongithengela, bengizokutshela, no bhuti, at least let me make it up to you by something, yabo. I shall earn it, you understand? If I sweat for it, maybe futhi ngizoyi-respect, and not maybe, ngizoyi-respect. You understand? Something if it's ongayisebenzela kulula nje, vele urelapse nje, because vele uyazi ukuthi, ah, yabona mina into ey'njalo ziyenziwa. Akukho effort Yeah, there's no behind. effort. Into ongena effort, you got now something to think of ukuthi, ish, kathi bri wami ngenza kanje, so yabona, something engasuyiqale kuqala nje, vele we knew ukuthi you need to earn. Yeah, and then umuntu mekangenzanga, usho ukuthi yeah, bengamelanga, yabona. Yeah, hayi ukuthi uphoqekile, you understand? Yeah. Leyo ngingatshela lo mama le bengithi wangibonisa laphayana, engitshela ukuthi humble yourself. Uye wengitshela leyo. Okay, fine. From lapho bhuti, ngibona ukuthi-ke isona sikhathi lapho mina ngingabona ukuthi bhuti ngingayeka, but then bese ngishaya ukubona ukuthi akekho umuntu ongitrustayo ukuthi ngithole umsebenzi. Bese manje, right now, njengoba ngikuleli hlelo namhlanje, I was actually in a period of which I'm hunting for this job, and I'm telling this owner, or my, shall I say, my boss, that no, I don't want money, but what I want is I want you to buy me this methadone every morning before I work. I'm taking this dose of this doctor about an proven thing. Take the dose, ngisebenze, go home or go on the streets, kulungile. Phinde ngibuye ngisebenze. Gcwabe, angingakuphula ulimi, kukhona amadoda ahamba izothi rehab, but bahlala emgaqweni, ba fresh, sebefana nami nje manje. Sibhizi njengamanje silungisa indaba yabo yokuthi beqale ukudayisa emgaqweni. Ngizobazama ukubakhulumela nabantu ukuthi basiphe imali, siba-ordele istaff abazosidayisa. Abasabhemi labo bantu, kodwa bahlala emgaqweni. Basizohlola la ekhaya. No, mina okwami, mina ngihlala nabo vele. That is why ngishilo ukuthi ena ngiyaxaka ukuthi why ngingakwazi, because mina nginokuhlala ngale. I'm new. Mina nginokuhlala nabo ngale. So sihlezi sineyingxoxo nabo off camera. So abanye ke, abanye abakezi ngisho lapho ohlelweni. Uzobe uqala ukuzohlelweni lo okuyena oserecovile, ose-right, osekumele manje simtholele usizo, abantu abazokwazi ukuthi adayise. Mina into engingayisho, bafu, kuzomela ujoyine labantu laba. Uhambe, nihambe lama class abo. Khona ozoqala Monday. Nawe angazi noma ungaqala naye Monday. As soon as Nihamba amaklasi, nihamba amaklasi. Mina ngikholelwa ukuthi umuntu into uma esikuyena ngaphakathi, esikuyena. Mina ngizokunika one week uhamba le ndawo le. Then mawubuya ke, sesizokwazi ukuthi siye ebantwini, siyophaphatha, siyoguqa, sicele ukuthi bengasisiza ngani, ngoba uyazwakala ukuthi hayi, and isikhathi osungilinde sona isikhathi eside kakhulu, futhi ngempela unayo intshisekelo yokuthi lento yenzeka. So mina ngiyindoda engathembisa izulu namhlaba. Isho umuntu ongikhuluma naye mina, sometimes baze bexakeke nabo ukuthi hawu, le ndoda le if ikhulume ngathi iyadlala, kodwa manje at the end of the day izinto zenzeka. Kuzomele uqala. Wena uhlala ngakuphi? Mina bhuti wami, mina ngila, ngijwayele ukulala la ngase-police station le ekhona la e-St George. La ngemuva? Yabona i-St George, i-police station. Police station, yes. Just opposite the police station there's this building in the corridors. Ilala lapho phansi. No, ngizofika ngizokuvala noma kusasa. Ngizokutshela ngohlelo langomsombuluko ukuthi kuzomele kwenze kanjani. Uzohamba nale ntombazane, nizoqala amaklasi nobabili. Kumele ngihambe isimanga, ngaze ngiye mina kuleyo rehab. Kuhamba nje abantu bekhona and abelungu bakhona. Kumele ngihambe ngiyobonana nabo, siyokhuluma nabo ukuthi ubani le ndoda, bese-ke ngibendlalela ukuthi ngubani. Mhlawumbe kuzoba nokunye ukusebenzisana ongaphezulu kwalokho okukhona Akusizile njengamanje. futhi. So ngiyacabanga ukuthi iyona ndlela esizokwenza ngayo leyo. So bafo, kuzwakele sibiside, simajembeleza nenhlame yomele etshena ukubadaphunela. Wena kangukunezi, wena walala nomna ngomuva, vuka ngaphandle. Gcobe, ngicabanga ukuthi na noMkhize mhlawumbe bakuthumele kumuntu oright, noma bekuthumela kumina elakho lokugoqa. Ungathini nje usuvala, bafo, ebantwini, umuntu ongakabhemi njengamanje? Mhlambe naye, ngoba iy'nkinga zabantu ayifani. Wena ushawe i-background, i-background yakhe ibi-right, kodwa manje ubu-right bayo bagcina bukulimaza futhi. Uyabona, kukhona umuntu ongeniswa ukuhlupheka, khona umuntu ongeniswa izinkinga hlukahlukene. So wena ungathini umuntu obukelayo njengamanje ekhaya? Bafethu, uyabona njengamanje mina, my really advice, ngizovele ngi-stick-e to what I was talking about. You understand? Yeah. Bafethu, my advice from now, because angiyabona abantu abayinakanga le, this has got no solution. Bazi ukuthi nje uwonile, akabulawa. What is the solution? What is the solution? Ukunqanda lento ukuthi ingaqhubeki. Yes, killing this generation is those presidents, is those nurses, is this professor that I'm sitting with who's helping this boy. You understand? Yeah. You understand? Because we are different. We got unique things which are different, which is needed in the society. You'll never know. Something that usanga invest and just boom, jackpot. Will be the most needed thing in the whole world, in a whole university. You understand? Yeah. So into engingayisho mina njengamanje, ngicela abazali baqikelele, like baqikelele ukuthi ingane ayiyeke into ebhenywayo, into ebhenyayo from i-adore. Adore. You understand? You understand? Yeah. If states naso bengasebenzisana ukuthi like for real, a young person akabemi, because you'll never on earth just start from iwunga, uvele usuke nje wena uhambe uyothenga iwunga. That's the last number. No man, uzoqala kwi-tobacco wena. You understand? Yeah. And then bangakunako omalume bethi, "Hayi cha, ubhema ugwayi nje." No, ubhemelani ugwayi lo? Ubhemelani ugwayi? Yini lento ebhema ugwayi? You understand? Mina abazali bami bebe-raw, very raw. You understand? Ingakho bengihlala emgaqweni. Awu, uhlulwa ukudla, uyahlanya lo, uyahlanya ngempela lo. You understand? So le nto ingikhulisile futhi. You understand? Yeah. Ngoba today mhlawumbe ngingaba ngikho, you understand, mhlawumbe nami futhi ngaba ngicabanga le ndlela engicabanga ngayo. Ye, ngibona ukuthi umuntu umuntu nje makakwenza usheshe ubone ukuthi no, you need to grow up, kumele uzenzele, uyashesha uvuleka la. Uyabona lento leyo, lokuspoila ingane, uyinikeza imali yewunga, uyinikeza imali yoku, ah, uyamlimaza kakhulu. So abazali kumele benze njani No, they from need to the early stage, i-grooming yengane lapha? My advice. Ngoba ngicathi iphunyuka lapho le. I like that one. Yabona maba, there are many, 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 like what you call these things, like comrades for this, comrades for these unions, but you'll never find if there is, they are very apart. You understand? Yeah. Can you imagine maybe that we center we're talking about? But it's a crisis in South Africa. But look at how many they are. Myself and my addicts, I don't know that place. Huh? Shouldn't be. It's a place whereby it almost every They are mall, at the every closet. hall of every section of the places. You understand? That's how I feel. And ngiye ngisho ukuthi if I could success mina, mina if I could success, I'll be fighting now for the youth and for the society. E-young, ukuthi ibulaleka i-young. You understand? And loo nto leyo, I'm sure it can make a big change in South Africa. That You is why understand? we wanted to take uhlelo ezikoleni. Ngihambe nabo abantu bona laba ababhemayo. Mina ukuhamba bhuti, ngiyabonga because beyokhuluma thina abekho abantu abasithatha serious, ngisho ukuthi bangasiletha ukuthi basinikeze isikhathi, basinikeze indlela. You understand? Yeah. You understand? So lokhu kwayikona kumi kukhulu kakhulu. You understand, bhuti? Mina bangangizothi ngikhuluma nomuntu nje eminyango onganganawe, bhuti, awu, sawubona bhuti, awukahle wena, anginawo R2. Yabona. Ah, ugcine ngasezwanga nalento obufuna ukuyidlulisa. Kanti mhlawumbe ngaleso sikhathi ukuthi kuye nje, "Hawu bhuti, yazi ngale R100 bandla, ngicela abantu ngithengele i-methadone, noma nginalo 400, ngicela ngithengele i-methadone, anginayo i-ID." Uyabona? Ah, nawo angiyidle. No, Khona this is the platform yokuthi abantu Bhuti, beze lapha I met and up with speak. abafethu who says that, "Mfethu, sengincamela ngisho kona ukujoja kuba vele sha singenzanga lutho and this thing is dying." And ngampela sebeyafuna ukuyivumela ema-taxi rank, iyadlula, uyiphara qa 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 qa, sekufile, "Hawu, wenzeni?" "Hayi, akenzanga lutho." Yilaba, that is not life, that's ain't life, that's ain't life. It's a son of somebody, it's a daughter of someone. You understand? You understand? Yeah. Okay, even if wintshontshile ifoni, a phone cannot be brought back by, it's not worth the life of a person. You understand? Yeah. He's maybe even a mother of somebody. Hey. What's the past? Maybe you're even a father of somebody. You understand? You understand? But Yeah. I think kumele kustikwe kakhulukazi kulezi zinto lezi. Uyabona, iy'nyunyana. Iy'nyunyana not ey'fighter, ey'fighter ukuthi benzeni, ey'fighter ukubasiza, and then laba abangafuni ukusizakala, ibo-ke laba, ibo-ke laba that shall have that punishment, any kind of a punishment that, because samaZulu phela adlali la. Uyangi-understand? Yeah. Angithi indoda wena ukuthi unenkinga, asidonsi muntu phela, but don't know if uthi wena futhi awufuni ukusizakala. We have this bottom line. Uyangi-understand? Uyayikhethela phela, ndoda. Uyangi-understand? As much as ugovernment ekwazi ukukhipha imali, athi hambani nowenza amarally, hambani nowenza ukuthi, uyangithola, why imali ingaphumi ukuthi hayi wakusizwe? Anilwe nalokhu futhi. Yebo, you get these places, ama-sense amanana, abantu baphesheya, abantu bakuba, yabo. Abelungu endingamna lapha ezansi. Abale ey'ndaweni ey'hlukahlukene, uyangi-understand? You understand about not like government places ozofika, hayi, now this and benze ngazuthi something small inyana, yazi ngobani? I'm not trying to be racist, I'm being realistic. Umuntu omnyama ubuye abe nalento leyo yokuthi sebazenza laba, not looking into professional, they look at personal. You mustn't look something personal sometimes. You must look at professional. Okay, where is the way forward? You understand? Yeah. Okay, fine, ungasho ukuthi sisi wami, okay, ngiyabhema at this moment, ngiyahluleka ukuthi ngiyeke. Okay, for the matter of fact ukuthi ngiyabhema, sisi, angitshontshi, angenzi lutho, musubenze ngathi ngitshontshile, ngingantshontshanga. Hey. You understand? Yeah. Basho hayi, ukuthi nje lento iyasinyanyisa. Those are the things angikhiphile ekhaya, you understand? And enye into engihlale ngisho mina, uyabona into uma isekude nomuntu Hayibo. Engakabibikho la ekhaya, esayibuka kamakhelwane, isuke ihlekisa futhi isuke inyanyisa. Once kwaba nomuntu la ekhaya ongene ey'dakamizweni, it's sad. Mina ngifonelwa omama abadala bekhala inyembezi, mfethu, ukhalele umama omdala, ifoni ngize ngiyithathe ngiyivule ku-loudspeaker, ngiyibeke lapha, mfethu, ngoba ubuhlungu abantu ababuzwayo ngey'ngane zabo. We are embarrassed. So inzima, into enzima kakhulu. That is why ngithi mina ukhona umuntu obhema iy'dakamizwa keni noma akekho, lekelela uhlelo, phusha uhlelo, lekelela uhlelo ukuthi luhambe luze lufike, ngoba luze lifike ngisho enganeni yakho. Ngoba mengekho, bhuti, yena lo ongekho-ke, akekho obhemayo, ngisho, kodwa uzofika umuntu obhemayo azontshontsha, mase sithi wena ungamshayi ngoba wena uyixaki ngalezi nkinga. This is a social problem. Yeah, You ihambe understand? izikuthinte. Noma umjahe wena, thina ngeke simjahe as a community. You understand? Thina Ngoba ngeke wena simpunish. awuyibandakanye Ehe. nale- This is a crisis, this is a crisis of South It's a Africa. Pandemic. Yes, it's a really crisis of South Africa right now that we are really facing, that whole universe of like the whole South African, I mean, the whole South Africans, like there's less being done. Mase sibuka ama-moves, there are really less moves. And like muthi uyabo, these individuals abafana nani, I mean, I'm really proud of mina, bhuti. It's hard, it's hard. I'm really Very proud of hard like you. Ukulwa nalento ngoba sometimes You understand? sisuke siyibeka engcupheni, ngoba mina into engayisho, lento abantu abayibuka ngaleliso mina engiyibuka ngalo, if intsha yase South Africa iseyidakamizweni, futhi South Africa ifuture yayo ayikho. Abantu abalwela umhlaba ukuthi ubuye kuthina, abalwela umnotho ukuthi ubuye kuthina, abalwela izinto zethu ey'thathwe abelungu ukuthi yibuye kuthina, kuzogcina ngalaba njengamanje abazohamba, ngoba angithi phela impi ilwa ngokwey'gaba, balwa abalwa phambili, kulwa thina manje nabasilandela kumele belwe, kodwa njengamanje le generation yethu Yes, yini it's ezoyilwa dying. Ingaphansi kwama-bridge? Yazi kuzwenzakalani? Everything will be owned by abantu abaqhamuka ngaphandle. Vele. Everything is